Lamalungu omphakathi afuna ukuthi imayini i-Kalgold yenze ubulungiswa emphakathini emba igolide kuwo. Bafuna lemayini ukuba ithuthukise le ndawo iphinde iqashe abantu bakule ndawo kanye nosomabhizinisi bendawo. Man must comply. The social labor plan, according to the mining charter, it's a must. We are the hosting community, we are the affected by the mine. It's about more than 20-something years, but we never benefit anything from the mine. Most of the people that are coming more specialized in employment, more especially in bursaries, more especially in SMME. Nothing from, especially and there's a contract that is mining in Harmony. Ubuholi bendabuko ukuyibona obuvikela umhlaba busola imayini ngokwelula umsebenzi wayo ngongemthetho engxenyeni yomhlaba ongazange kuvunyelwane ngayo. Uthi baxoxisana nabo uthi kufanele ngabe beza kubo kuzobacela kuba bafuna ukwelula imayini abasebenza kuyo. Uthi awuvele uvuke uzenzele umathanda. Uthi kunemigomo nemibandela kufanele ilandelwe. Imayini iziphikisile lezi nsolo ngokukhipha isitatimende ngesikhathi SABC ibuza imayini ngezinhlelo zomphakathi nezokusebenza zalonyaka iyalele lenhlangano esakazela umphakathi kuba iyofunda iwebsite nekhombisa izinhlelo zika 2018 no 2022 kuphela.